Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami. Ngingosithembiso ngikokandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel co subscribe. Kanti uma kuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukele ezibhlungu sekushona abantu abangu6 emva kwengozi enyantisa egazi eyenzeka ngomsombuluko ziwu26 esifundazweni saseLimpopo. Okhulumela iDepartment of Transport and Community Safety uDimalo Chawone uthe le ngozi yenzeke e-Stretch Road phakathi kwegarage laseSasol naseplazini laseBobe Toll Plaza ku-N1 eNorth Venda District. Kubekwe ukuthi iveni ishayisene phezulu neloli belihamba ngesikhulu esivinini, bonke abashayeli bahlulekile ukuzilawula izimoto zabe sezithelana phezulu. Kubekwe ukuthi bayisithupha abantu abadlulile emhlabeni kule nhlekelele yengozi, okubala kuyo uDilive oneminyaka engu-35 ubudala, abagibeli abalinganiselwa eminyakeni eyisishiyagalombili kuya kweyi-15. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.